Kristu inkosi. Lo phambi kwenu ubaba uMncwabe, uJoni ubaba uSakhona, uSihawu nami, uSikhathi nabantwana. Sizohlanganyela nabazalwane sizwe ukuthi uNkulunkulu asisize ngani, sizwe umlayezo wakhe namhlanje. Singabantu abalalelayo inkonzo ku-WhatsApp, ama-voice note, khona umzalwane sizwe wasithumelela nje. So kuyintokozo kithi ukuthi namhlanje size sobona la le milayezo esuke iqhamuka. So sibuza ukuthi uNkulunkulu asisize solalela nje izwi lakhe namhlanje. Umntwana wakhe siveza uJesu. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Uncwabe njengoba eseshilo indodana lo. Amen. Amen. Sizile endaweni kaNkulunkulu sizolalela izwi lenkosi. Amen. Amen. Kukhona la esongiwa khona kodwa nalana kusekhaya. Amen. Amen. Siyambonga-ke bazalwane uNkulunkulu. Ngiyamthanda uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Umama omncane uNcwabe. Amen. Ngiyafuna sindisile egameni likaJesu. Sebechazile ukuthi size ukuzohlangana kuzozizwa uJesu egameni likaJesu. Amen. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abangcwele bonke abafundisi omama abashaka belelihle lenkosi yami Jesu. Bonke phambi kwenu umama uMadlamini nomndeni wami, abantwana bami amadodakazi nabazukulu. Ngisuka lapha eMzangazi nje. Uma usesikoleni eMzangazi wehlishela ezansi, sisuka lapho ekhaya. Siyambonga uNkulunkulu ukuzohlanganyela nami ukuzokhonza kakhulu. Amen. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Umntwana kaNkulunkulu, igama lami nguMuzini wakwaDlamini njengoba ngisho singakho sizokhonza kanye nani sizozizwa Jehova. Siyakholwa ukuthi nangelanga sizobuya sizwe sisekhaya.
kakhulu ukuba sekhaya. Basanazi bazalwane nathi. Kufanele ngaba kumile ngila. Angabe ngiyamukelwa ngithi. Manje nathi ngiyamukelwa ngoba asisanazi. Kodwa siyambonga kakhulu uNkulunkulu namhlanje sikhona. Siyathanda kakhulu, siyajabula. Nikhethe usuku oluhle ukuthi nifike sikhona. Siyambonga nje uNkulunkulu ngoba sebebaningi esingabazi abafika singekho. Siyabona ukuthi uNkulunkulu uyabaletha abantu bakhe. Ngiyafisa nje ukusho lokhu kini mina engikhona mindeni yomibili ukuthi uNkulunkulu wanazi engakanqobi. Kungalokho wanimisela lokusuku namhlanje ukuthi nibe la. uNkulunkulu yena wazi indlela zethu, usazi singakabi khona. Aze sithi mase sikhona, azi imicabango yethu thina singakayazi, singakafiki kuyona. So akunina emkhethile ukuza, uyena okhethile ukuletha. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu namukelekile. Kusentabeni indlu kaJehova yabonelelwa. Izindlu zangasese zimalayo izobaba ngasesangweni eza kwesimame ukulandela lapho. Siyacela bazalwane, ngiyabona nifike nabangani bami. Ngiyacela ukuthi mabe endlini yangasese nibalandele ngoba kungasemgwaqeni la. So uma ngabe nje esukuma ephuma mlandele umntwana ubone ukuthi uyaphi. Bese ke siyaphepha sonke. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Yethe ngifika lana yezwa umculo omnandi uqhamuka ngeyanga. Kodwa manje ngibona namba bephithiza phansi. Bebeke bethula kahle bazalwane. Sunday school. Nimzwile? Hayibo. Sesinabadumisa abasha. Laba bazophuma laba yabona ukuthi kune-expiry date. Expired singenisa abasha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyafisa-ke ku-Sunday school ukuthi nibambe lapho. Nihlabelele kahle noma sesikhonza leso. Ningalali. Uma sesikhonza nje nikhiphele la esadeni likhipha ngale. Angithi? Yebo, akekho uJesu omncane. uJesu nje uJesu, angithi? So siyakhonza-ke sonke. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibingelele nabafike singekho. Siyanamukela abazalwane, siyanthanda kakhulu. Ninganqeni nje nokusimisa emgwaqeni nisibingelele ngoba kuyenzeka singanazi. Nisibingelele nje uzisho ukuthi ubani. Sesibadala khona sokhohlwa kodwa nje usuku nosuku usilona isibingelele. Siyabonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Okunye nokunye okukhulu kakhulu siyokhethweni. Bengifisa bekade ngifisile kakhulu ukuthi sengathi singakhuleka ngoba sihlala phakathi kwabantu. Sihlala ezweni bazalwane. Ngokwenyama yethu sisezweni uNkulunkulu sibekile. Uma uNkulunkulu esibekile la kuthina ukuthi sikholwe uye simethembe sibambelele kuye. Okunye nokunye uNkulunkulu ukuthi ingilosi yakhe yamisa ngazonke. Khona abazohlulwa bakhokhele kuwena ngoba bengakaze bebone ukugcina kwakhe. So kubalulekile ukuthi sikhulekele lolu khetho. Uma sikhuleka uNkulunkulu asiphe okwenhliziyo yakhe, uNkulunkulu asibiyeke. Asizuphuma sibambe ingqwembe, kodwa sizohlala emkhulekweni ezindlini zethu. Ungaya kuyovota mambuzo ukuthi uyathanda ukuvota, kodwa okubalulekile asibakhulekele, sikhulekele izwe lethu, sikhulekela abaholi. uNkulunkulu asipha abaholi. Uma sikuyele ezweni kaNkulunkulu, ngiyakhumbula ukuthi abantwana bakwa-Israyeli sebekhathele ukuphathwa abahluleli, bathi bacela inkosi kuNkulunkulu. uNkulunkulu wabapha uSawuli. So uma ngabe nathi sizokhuleka kanjalo, uNkulunkulu uzosipha inkosi yenhliziyo yakhe. So uma ngabe siphe umbusi wenhliziyo yakhe, yilapho sizokwazi khona ukuphila. So bazalwane, kubalulekile asingakuthathi lula ukuthi ukhetho luke lube khona. Asikuthathe ngokuthi inkosi usibeke kulesi sikhathi ukuze sine esikhaleni Jesu Kristu inkosi.